Ya Masiphela. Ya. Right. Angikho right. Hawu. Indaba futhi. Speech nje bamdubulile bethu angikho nje right. Hawu kanti indaba ube na bamdubule like usesonile ke manje ukuthi ngaze bengabi right. Asazi phela thina lokho asikwazi. Umzimba wakho utholiwe wena pho? Asiwutholanga sibone nje sekugqiba igazi. And nje uzofela ngisho nanentombi yakhe nje cabanga isona nje besilapha. Kodwa wena bungeke uze uyenzeke nje leyo nto. Mina? Wena. Hawu mina bengizoyenza leyo nto mina. Hawu bengizoyenza nje kahle kamhlophe mina. Hayi. Buka nje nesibhamu yabo ngisasiphethe for wena. Phela ingoba vele uSpitch akasekho. Hawu ngoba engekho nje. Phela wena ngazi noma uSpitch bekudonsa ngekhala yini kodwa nje bulandela umthetho wakhe. Wenza into eshiwo uyena mina njengoba kade ngikutshela into ey'ningi bungazenzi. Ngiyakuzwa. Hhayi mina bengokusiza-ke ke mina bethu bengeke nje ufe nje phambi kwami. Yayibona into engishoyo. Hayi shem kodwa umuntu uke wahlupheka lapha ya hibo. Sasho ukuthi hey hayi basibamba abafana. Basihlalisa ema-toilet anukani. La bese kuthi angibakhahlele ngalento abayenzile. Lapho umuntu elala khona ethi lale engadlile. Asambe mfethu yazi kuyabanda ngisho nala. Eyi. Malume. Eh njalo mamdala. Cambanga ngifethu ukuthi ngintene ngihambisele la lo mshana yabo lapha ekhaya. Ngikufica. Awungammashi uzongithola la ezansi ebridgini. Awu right malume. Seke. Ngilinde khona correct. Futhi usesibetrayile-ke lo mfana lona. Hayi ngeke ani utoli. Ngithi khona okujahayo ke cabanga. Ha hayibo. Bala ngikhipha nesibhamu cabanga. Kumele ngithi uxoxa naye lo mfana lo ngeke. Kodwa Bathi intombi yami. uzokulimaza bethi hayi myekele. Sambena. Hawu ngeke. Yes. Sak. Tsala labo bhaqa. Awubambi nje ubhaqa. Wena letha indaba ungafuni ngingenele emaphayithini. Kwenze njani? Abambi labo bhaqa. Azi into ozenzela la. Ngathi ngibambe inkunzi. Ngoba usuflophi, tsala lesigqoko. Yewena, sekhehla. Nami ngiyasigoqa lesi wena. Qoqo uzosithatha baba. Dlala abafana thina. Awani. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Kade nifikile? Uyakade ngifikile. Eish, yo, sorry yazi ngiphazamisekile laphayana ekhaya. Sorry ngokuba late. Ngiyakuzwa. Yazi bese kukhumbuleke. Cha nami bekade sekukhumbulile kuyasho phela kade sagcinayo. Ya hayi. Senje mave ngizwe ivoice yakho nje hawu vele ngajabula. Plus yabona isikhathi uthi nje ucela sihlangane hawu. Kumele wathi angigxume nje ngiqabule amafu. Hawu ma, nami bekade sengingeve ngijahile kulokhu ukubona. Ngiphathele namalokuza-ke la no-popcorn yabo. Ngiyabonga. Yo, ilawo engiwathanda impela. Manje uthi nje sengiphoxa amazipho wami. Yo, yabo? Ngiyabona. Hayi ngeke asemambi shame. Angicapha ngizame amazipho. Ngibule ikhadi. Hayi hayi ngeke ngeke. Hawu ngizolibuyisa ntambama. Sawubona Luyanda. Unjani? Ngiyaphila. Ngizele ukuzoxolisa la ukuthi angizange ngizokusiza ngalola suku uthunjiwe. Ngobani vele? Ngoba mina ngangenaso isibhamu futhi angikuthandi mina udlame. Awulithandi udlame. Asithi okay angibuyanga mhlawumbe sikhuluma ukuthi ngisonile. Angazi phela ukuthi ngangizokwenza njani lapho. Ngabe uzoxolisa kubapho? Ngizohamba ngeqiniso ethulini lakho. Oh, ngiyakuzwa. Ngiyaxolisa Luyanda. Ngiyakuzwa bethi uyaxolisa. Uyangixolela? Ngiyakuxolela. Hayi okay. Ngiyakuzwa. Woza la. Ngiyakuthanda yezwa. Ngiyakuzwa. Ngiyalingwa yini la? Ngiyalingwa yini la? Manje ngalo mfethu ubalo. Indaba manje masiphela qhamuka qhamuka nezibhamu la indaba. Ngathi ngathini ngesibhamu ngathini ngesibhamu. Ubalo. Okokuqala lokhu ngathini ngesibhamu. Okay, ngiyabuza. Mfethu awuhambe bantu ushiye myekeni. Hayi, imi ungahambi ungahambi. Okay. Kwenzalani la? Wena njalo nje bafuna ungibona nje sewukhona ukufunayo abantu wena. Hawu cha kodwa nawe uyabona ngicela ubuye, ngicela ubabuke. Leli lizwe liphukile. Hayi ngeke. Unathatha uthandelani wena? Hawu. Kodwa phela kumele uma ngabe phela nginje sabantu phela sibambisane yabona. Nawe yazi uma ngabe uyintombazane udinga ukwenza ikhanda, amazipho, cabanga intombi yakho inamazipho anjena. Uyabona kodwa la mazipho. Hayi ngeke, hayi. Ngathi mina ngeze ngiyimelele mina le yakho. Hayi ngeke. Hayi. Wena njalo mahlanga uthi ufuna imali wena. Hawu kodwa nawe uyabona kodwa nawe. Nawe uyabona. Not like ngifuna imali kuphela. Ufuna ini enye? Hawu anginje siyathandana lana. Kumele sibhekelelane yabo into ekanjalo. Ngizolibuyisa ntambama ikhadi. Ntambama namhlanje. Ah ngiliphethe cabanga ngisendlini. Hayi kunankinga bese ngihamba solulanda. Sami solulanda. Hayi futhi asihambeni solulanda. Ngithe kwenzalani la? Awume Ubani lona? Mfethu lo masipherezo lo owangisiza bandla ekufeni. Hayi ngiyakuzwa. Sakhuluma masene indaba yesibhamu. Sikhulumanga? Sakhuluma. Uzo uqala uzosihlohla. Ngobani masiphele? Ngobani? Phambi kwethu. futhi. Uyasibona isidingo? Ngithe mina kwenzalani lana? Siyajola la. Isibhamu siyaphi? Niyajola. Yebo siyajola. Niyajola. Uzokwenzani ngalokho wena? Usangithithela wena manje. After yonke into engikwenzele yona. Kanti benijola futhi. Yonke into engikwenzele yona mfethu. Eh namhlanje ngiyabhora yo. Hayibo. Hayibo ngathi ngiyamazi lo bhuti lo. Hayibo speed. Sorry bhuti wami. Cela la nxa ngiyakucela. Hayibo. Uspitho. Angisho ukuthi ufile. Hayi ngeke. Mhlawumbe ngiyaphupha. Unjani? Yaphila sisami unjani? Ngiyaphila. Uzawusiyena uspitho? Spitho. Balo. Hayibo, cela ukhulumile bo. Hayibo. Hayi ngeke. I feel like killing you right now. La mhlawumbe kuba uyenza. Kuba uyenza masiphele ngoba angazi wena nje uney'nsuku zokungibona ungibona uma kufuqa umtito wakho kuphela. Uma ungathandi futhi awuthandi. Futhi angibulale wena kakhulukazi. Ngoba ngoba cale kwayimina manje sekuyena enza bhuti enza. Wena uhlulekile Enza, ukuphatha umuntu enza. wakho kahle. Ngafika mina ngamphatha kahle. Yazi kuba ngenzanga lento engiyenzile. Kuba ngenzanga nje kodwa. Manje inkinga Phela usuyenzile. ungakhohlwa ukuthi uspitho la kakhulu. Uspitho kakhulu hayi wena. Wena okwakho nje kwakukuma laphayana yabo yabona nje. Musakhuluma kanjalo nami yezwa. Hayibo masiphela. Hayibo. Yazini futhi mina nginasikhathi sokulokhu ngilokhu ngikhuluma nawe futhi kanti yena uzowenza njani ngesibhamu sakho uzowenza njani? Le nja yakho le ayikaze kwenzele lutho, ayikaze yenzele fakhona. Point of correction. Angiyona inja mina. Uyinja. Ngumuntu. Masiphere ngibuza umbuzo ngesibhamu sakho uzowenze njani? Hayi khululeka wena okwami lokho. Okay angitshele ukhetha abaphathi wami naye. Khetha yena. Khetha yena. Sungashiya ke bhuti. Sithini manje bhuti hamba la ngalodana uzokhala ngathi ingane. Awusikhalela manje. Awahle Sinjani, khambe thini? Umdala bomngaka uhambe. Lebu. Hayibo Spitho mfethu. Fine. Hayibo, Songibonile. Ima ima ima. Hayibo uyaphila mfethu. Mina. Hayi ngeke. Kanti nendaba nami? Thami uyadlala. Ube hage phela kwazi khuluma. Uthi uyaphila yo. Kade Ayisho ukukhumbula. umuntu angesabhoreya sekhona wena. Ya. Kuthi nje ngisacunga ifeve yodwa. Yani. Sicwatshini umuntu sengibonile. Ayikhuleka uphethe mina. Ya. Ayi ngithembe shame. Ungaphahluke. Khululeka ngeke. Ngikuthanda yezo. Nami ngiyakuthanda. Sure, sobe Hayibo kubona. mfethu uyaphila. Hayi. Wazongiphoxa sibahle yazi. Hawu ngani mani? Awu ngicela yakhe phambi kosithembe uyanqaba wena. Hawu. Cha, hayi ukuthi sengaze kube into ekangako. Ungibone ifoni yakho phela kancane. Imali uzoyenzani ifoni yami? Angifuni uku-check isikhathi. Check isikhathi. Mm. Yakhe naso isikhathi. Icimile. Hey, uthi cishile nansi. Hawu, akukho la nentombazane ethi hi nje kuwena. Cha uthembekile-ke bo. Hayi mina ngiphethe kahle mina wena wedwa nje. Mina njani? Ah. Ah, Mina njani? ngithi wena wedwa ukhona ngiqonde lokho. Oh. Baba wathi ungangixolela ngithi into engizoyenza manje. Kade ngizoyidubula manje mina. Ayisekho into engisayihlalela emhlabeni, sengijithelwe nayo intombi yami. Ngiyadubula mina manje. Asiphela. Yebo. Uba wena mfana. Sahlangana wena. Angidedele in peace. Funa ukudubula lana. He wena yazi ufike intombi kanjani? Uhambe bethu, uhambe. Ekuse ekuse masiphela. Ekusangana wena yazi. Uhambe. Efofe lo bafuna ubulala. Sak. Spitho. Phansi. Spitho. Ya ya speech obuyile manje. No. Sofuna ibulala manje wena. Sahlala ekhanda. No. Unibamba. No. Aspera. Aspera. Aspere. Hhayi, laze lashisa nayo ilanga. Imbolo yakho. Eyami. Eh. Manje manje ngeke manje indaba yokuthi ke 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 angikhaga ngaphambi kokosithanda ikucasuleni. Okay ke ngicela ukukupha ke manje ke ihug. Mm. Usu happy ke manje. Ngikile. Ey wazi wamuhle ke nawe. Ngiyabonga. Ey leso simele sakho leso. Ey singithinta ngaphakathi yazi. Umthathu wami. Ngiyabonga. Mm. Uyilungisa-ke inzipho yazi. Akhululeka ngizoyilungisa inzipho. Yabo nje uma usunginikile nje ikhadi awukhululeka uzobona ngami. Umuntu uzoshona ngoSphere bo. Kodwa wabona Osper. Osper. Yeah. Uvuke baba, uvuke. Kuzala ngawe. Sahlanye. Spitho. Ya, Spitho man. Hayibo. Osper. Osper, Osper. Uvuke baba, sahlanye yini wena? Osper. Sek, papam. Yelo sikhathi sokufuzana na papam. Ngikwenzela ngawe. Ngijithele intombi yami cabanga. Damn. Ntombazane, ntombazane, ntombazane. Akutshela wena eyalo ntombazane baba. Kwenzani uthini? Asiphele. Ekuseni baba. Masiphele, khuluma nawe baba. Hey, uphaphame wena ezwa. Kushaya impama manje ngoba usezwa. Kwenzani uthini? Udoli sijikelile. Dosijikelile. Ya, Usigora kwenzala ngaye. mhlawumbe bamdubulile ke angazi. Kade No, amgcina. no. Umuthi udoli usijikelile so wenzani yena? Uba Udoli. ngathi babamba inkunzi. Noba Ba mshana. mshana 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 lo lo mdubula. Ya enemies zethu. Sitshelile mfana. Eh phaphama nami phaphama mani. Phola njani manje mina uthini wena? Ukhetha uyibulala la wena. Eh? Angimile, angimile. Bathi bese ngifuna uyibulala. Uphe uphe Ntola. Angimazi. Okay, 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 man, okay, man. Siphisana kanjani ndoda? Namanje ngifuna uyiphindisela kubo bonke abantu abangihlukumeza. Kubo bonke abantu abahlukumeza bonke abantu engibathandayo. Bese bonke abantu engibathandayo ngichaza ukuthi nawe ukhona lapho. Intombi yami ikhona lapho. So ngifuna ngitshele bonke labantu abahlumeza abahlumeza abantu labo. Njengamanje sengibuyele ngispeech Kodwa sasona ispeech manje. I'm a Braspicho. Braspicho? Yes. Bra. Braspicho. Like yes. Uzogesa mfana wami yeso. Uthula lokho. Akodwa seghost sokuthi ufake ezinye inzipho. Zi-right phela lezi. Angeke. Azikho right lezi inzipho lezi. Uyobabona kodwa uma sebeyifakile ukuthi ziba zinhle kanjani. Yabo ngifuna nje kahle kahle zibe zinhle ukudlula lokhu ke. Manje awusho uyakwazi khona ukuwashaya nje kodwa. Ukwasha. Eh uyakwazi ukuwasha ufake lezi nzipho lezi. Cha phela inzipho ihlukahlukene. Yabo eso eyokwasha soyikhuluma after kodwa nje njengamanje ngisadinga ukulungisa. Awu yazi bese ngikhohliwe ngakhumbula yazi. Eh? Ngine washing laphana yazi. Kumbe namhlanje uzoba busy ngani? Uzoba busy ngani? Mm. Hayi ngi-free namhlanje. Angenzi Oh. lutho. Awu nje bengikade ngisafuna nje ukuthi nje sichithe isikhathi nje ndawonye yabo. Sibone ney'ndawo. Oh, Njengoba hayi. nje ngiwumuntu ofikayo nalana. Hayi siyakwenza lokho. Mm. Sawenza lokho kodwa phela kwe-washing phela musa ukuziba, ngathi akuziba nje lokho. Cha ngeke phela sazobuye sikukhulume phela okwamanje. Okwamanje ngicela sikhulume indaba yamazipho. Azi nasiqhubeke nohamba bo asambe. Mm. Mhm. Uzogesa mfana wami yeso. Hayi okay. Eh khona into engifuna ukutshela yona la. Khona umjida lo ngathi umkhaya. Ya, ngiyambona. Mhm. Sure. Angi uyazi la la uthi endaweni khona abantu abangadelile something yabo. Sure. Ya. Bangitshela ukuthi lo mfana lo beshela intombi yakho. Ha? Beshela intombi yakho. Sho lo mfana ayizwanga kahle induku yazo. Adelanga. Uyile esibhedlela phinde futhi afuna ukubuyela futhi esibhedlela okwesibili yabo. Yazi manje sabuyela esibhedlela la manje azobuyela kephi? Kephi? Emoshwali. Emoshwali. Bamba la. Soqala ngespeech la. Wena uthi ungithole lo mfana uhlala kephi? Athi ngayoyibulala mina mfethu anginaso leso sikhathi mfethu. Sambeni wena. Sambeni baba. Nazi izinto zakho lapho. Oh. Athi mntana energy yakho leyo khuphuka. Yo. Sambi baba. Pasiphela, uza la. Sicela emanzini. Ubona uko right wena manje. Hayibo, Ngikhathele. uSpicho, the one and only. Wazwa happy bo. Hayibo, hayi ngeke. Hayibo. Sanibonani njani? Siyaphila unjani? Ngiyaphila. Cishe ngiyancela bethu. Hayibo, oh, Wazwa happy bo. Bye bye. ngibuza ukuthi ngibone bani. Bone ba. He. Oh, ngibona uSpicho. Uze wangihaga chomi. Usakuveka sekupokela. Ngihaga isipoki. USpeech ushonile. Ngize ngamthinta ngezandla. Oh, Ushonile uSpeech. Ushonile. sifuna libe siphisana ngoSpicho. Ngiyasilokhu siphikisana vele wena vumela nje uSpeech lokho ekhanda ngimbonile. kungene ekhanda lakho ukuthi Ngimbonile. uSpeech ushonile. Bakwethu ngeke size silokhu sibanga lokho. Kwenzakalani yona Eh, ngempilo ma. yakho? Tshele phela indaba yaMasiphere. Mhm. Masiphere ungibambile phela noba ubambile. Lefana lo wagcina ungishiye naye ngalilela ngathi. Lo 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 kade dlula la manje. Yes. Okay. Hayi. Shuthi asibone uma isibona usibona siyahagana. Abe seqhamukile nawe uyamazi vedana avumba ke nje. Sambi la. Sheshe. Nasikhathi umfana othithizayo mina. Speech bethu. Hey, pho, pho speech la. Wena la, phuma la. Pho, geza la, geza. Geza. Buso. Buso bethi bathi Hey, nanje. geza ubuso. So right. Angakabi right. Ay we. Ah, ya sura sura sura. So right. Ya ya ya. Uba wena. Umasiphere. Uba wena. Umasiphere. Uyini Prosper? Etsotsini. Uyini Prosper? Etsotsini. Uyini Prosper? Etsotsini. Oh shit, utsotsini manje. Utsotsini manje. Set up. Set. Bazozwa ngasi la bayazi. Yeah. Sam. Hayi, athi kwenzakalani la? Uhlohla isibhamu sisi. Lapho ngamkhuza indaba yesibhamu ngakutshela. Ngamkhuza indaba yesibhamu. Phethe isibhamu, ahlohle. Ashubise nje, ashubise. Asho amashushu athi angikhethi. Bedane ngikhethe umfana. Wakhala. Wagowa. Waguqa, waguqa Usemahewini ubhuti wakho. Khuluma nje manje nje usemahewini phakathi. Wakhala, wakhala. Nje lande yo. Hayibo, masiphela uyangidakela, uyangihlanyela nje bethe sihambeni. Kodwa nami nje oh nje mina nje uspeech bese ngimjabulela nje not like ukuthi hayi. Bese ngicela siphume bandla indaba ya-speech, uspeech ushonile. Kodwa ushonile. oh usewile akufani. Ubuyephi uspeech, uspeech ushonile Ubuyile. bethi. Ncesi, Asihambeni. uzoba right kodwa. Hayi. Hayi mina nangihlekisa nje shem chomi. Hayi kahle. Akukho. Indaba yospeech wakho. Cha kodwa ngempela ke Awu nje chomi. sanibona. Ya mayogathi Unjani? siyaphila. Yazi ngine-present yakucosha kancane. Nama present. Hayi. Ya. Bye bye. Awuyazi ngine-present. Hayibo eyami. Ya eyakho. Hayibo mayogathi nangifuna ungihlanganisa ngathi ngigeze ngani. Cela uvale amehlo ngoba. Okay. Shesha phela. Awungizoshesha phela na. Yebo guys ngigeze ngani namhlanje. Sungavula amehlo. Tara. Wona amandla enginawo lawa. Mayogathi ungangiciki. Ungibambele. Ungangiciki. Wona amandla enginawo lawa. Mayogathi unganginyanyisi yezwa. Hawu kahle ngiyaxolisa manje. Ungangiciki mayogathi. Kodwa wena Ngicikele indaba zami uzongicika ubhaba yini lento le Hawu, le wena manje. ebhobokile yini lento. Awuzothatha ugqoka. Mayogathi ungabe ugqoka wena. Hayi mina. Hayibo, hayibo, hayibo. Gqoka wena. Hayi bo mayogathi. He, speech lo ngathi sekukhohliwe. Ungineza ubhampa. Hayibo guys ngeke hayibo nje. Bafethu. Hayibo bafethu ngixoleleni kahle masiphere bafethu awukahleni bafethu. Bafethu manje. Intombi yabafo. Bafethu. Awungazi. Masiphere uyazi ukuthi ngiyintombi ya. Yo, masiphere. Awu bafethu, cela ungangibulali. Sala sami. Hlehla manje la. Hayi ngeke ngikwazi Baleka, ukukhamba. umbulala lo Ngeke muntu. mina. Baleka. Hamba. Baleka. Bye-bye mayogathi. Hamba. Bye bye. Dirang mfana, ye. Dirang. Yini lo yenzayo mayogathi? Awu. Mayogathi. Ungizomlethela ubhampa. Mneza ubhaba. Juba surprise yezwa. Hayi bo baba. Buka la. Hayi bo. Mdubule yezwa lo. Bakufundisa into ezomanje. Hey Mayokathi, Ikamba kanjani kanyisa? awungidlalisa igame phela. Ucanga ifoni sekhaya. Afethu unamanga, mfethu ubonile nje oyiphethe ifoni. Ah ngiphethe. Awusho ke loyandla. Masiphele ngempela mfethu uyamthanda. Hayi ukuthi ngiyamthanda mfethu. Ade phethe isibhamu and bengena choice ke ngimvumile. Kodwa mina ngizokulwela mina. Indoda, indoda. Indaba manje. Uthini ngawe wena mfethu manje? Asiphere. Ukhohliwe. Asiphere. Amkhiphe isibhamu mshana, mshana lo. Punish. Sengikhohliwe ini. Eh ungayenzi lento oyenzayo bafethu, ungayenzi lento eniyenzayo. Awukwazi ukuthatha intombi yami. Ah, mfethu Awukwazi ukuthatha angilimaza intombi yami. mfethu. Oh, mfethu angilimaza Thathela mfethu. intombi yami. Uwena nje ohlulekile ukuyiphatha kahle intombi yakho mfethu. Ungayenzi lento oyenzayo mfethu. Ukwazi ukujwayela kabi nezwa. Mfethu kodwa iyabheda lento oyenzayo. Usekwazi ukujwayela kabi. Uzohlukana nayo le ngane noma Okay, ngizohlukana nayo mfethu. wangiqambile amanga mina. Yeah, ngizohlukana nayo ngempela mfethu. Uzohlukana nayo. Ngimyeke noma ethi umshaya. Phinda lento wena. Eh uthamba masiphele mani. Hayibo. Mayogadi. Mayogadi. Mayogadi, kwenzakalani? Mayogadi. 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 Mayogadi, kwenzakalani? Mayogadi, kwenzakalani? Buka! Buka, mayogadi. Hayibo, hayibo, kwenzakalani lana? Fonela ambulensi njengamanje. Jikse, mshanami. Yezwa. Amotshena. Hey, buka la. Amomtshela ukuthi manje it is over. Yezwa. Yezwa yini? Yezwa yini? Ngiyakuzwa. Asambe naye, asambe naye. No, uzoyiyela yena. Uzomtshela it is over. Uzomtshela ukuthi angisakufuni, umumbi, angikuthandi. Kodwa muhle nje. Kodwa muhle nje. Muhle. Muhle. Uyatenhla wena. Muhle Unjani ke? mfethu. Unjani ke? Muhle. Uyatenhla wena. Okay, muhle. Uyaqhubeka. Mumbi. Uzomtshela Muhle mumbi. mfethu. Umtshela it's over umumbi ngifuni. Okay, alright. Yezwa. Alright. Mdala ugukhile umtshele yezwa. Okay. Wamtshela ngwenzeni? Kodwa ulingana nami nje. Ulingana nawe? Ulingana nami Ulingana nawe? mfethu. Eh, iyabheda lento Be- ufuna amafethu. mfethu. Isha manje. Hey baba, Hayi, ungitshela. ungahle nina bafethu. Oh, Ekuseni sakuthuma yezwa. Abe Okay. sesingqeda nje isibhamu. Yes. alright. Otherwise, uzoba otherwise yes. Ngicasula nje. Yes yini? Siphele. Ngicasula. Ingane le. Khiphe Awukahle isibhamu. mfethu. Yes. Cha ngicasula. Oh manje yakusiza mshanami yes uthi akudubule yes. Mhm. So yenza yonke ekutshena yona yes uthi uyahamba uyomtshela and futhi ngifuna ungibheke udali wami ukuthi umbheke ukuthi ungabe wenzani niphi indoda yes. Yes. Hayi, Yes. ngiyakuzwa. Mina ke ngeke ngimene njengoba siphele nje yenza wena. Ngicima straight udabula amafu. Asisho. Okay. Yebo. Hey baba ungapha. Okay, ngiyakuzwa. Mfethu speech azi ngiyacabanga la ngoba kade ngihlangane nawe. Uthi usinde kanjani? Kanti hayi lozo ungazi and akusoze ukuthi ngifunde. No-speech mina ayiwani. Njengoba sengivuka isibindi sengubra speech. And-ke enye into engayithandanga indaba le wena ukhuluma umayokhathi. Mfethu bengingafuni mfethu umbulale omunye. Afuna umbulala ngobani? Mfethu phela angithi ubebe nami, umficeme nami. Yeah. Not like ukuthi hayibo besijola Umuntu hayi. ephinda futhi ekuthumba lapha ehambisa laphayana ngithini mina? Ngithini mina? Kodwa azi uqinisile. Ya. Mina lana ngibuyile la ukuzovikela wena. Njengoba nakuqala bebefuna ukudubula wena ngayifaka kuyona inhlavu. Ngivikela wena ukutshengisa ngiyakuthanda. But wena ungitshengisa lokho. Speech ngiyakuzwa mfethu. Ayo mhlawumbe uyakuthi ngiyakuthanda.